Okay, yalazi udaba sisi. Gama lami uSindo Kuhle ngwaMakhathini. Thisha wafikela wabiza ngesiqinisi. Yeah. So mina ukufika kwami la eNdonza, okay, ngafika nje ngazi ukuthi hayi ngizocula nje kuphela. Mase sengifika ngiyabhala nanokubhala ngixakeke ukuthi yibo kanti ikhiphani la okay hayi qhubeke ngifunde. So ngikachievile la ngiachieve music business, i-performance noma ngingakabi good kangako kuyona, kodwa yeah ngiyazama loku-improve i-vocal Nkosi yami. Thisha wayezethi mangicula ethi musukuculisa lesidaba wena. Ngiphatheke kabi-ke kodwa-ke kwangisiza-ke ngoba njengamanje sengiyakwazi ukucula. Okunye engikwaziyo isikole sengiyazama ukusireda. Sengiyakwazi ukusireda isikole. Okunye engikwaziyo Kuleke, just relax. Kuyenzeka ukuthi uma u-interview the nigga choke. Uyazi ugenocide. Kuyenzeka ube uchoke. It's kuyimvelo nje. Because usuke uplanile. So uma uzi-interview kumele vele vele ukhulume whatever yabo oyicabanga ekhanda. Okay. Kodwa-ke ngizothini engifisa uku-achieve. Yes. Ngifisa ukuthi kwi-performance performance sishekethu ukuthi ukukhuphula kancane. Ensemble, okay. Nokunye i-marketing Nkosi yami. Ngifisa ukuthi nala ngathi bengangisiza ngathi. Okay. Music business. Yes. Ukukhuphuka kuyona because angafi la engifisa ukufika khona. Kodwa ngiyafisa nami ukuthi ngibe i-artist leli elizoduma Nkosi yami. Yeah. Ndikuseduzana kakhulu mphathi ukusebenza ngoba usebenza nama-artist amakhulu. Baba uThokozani Langa, abo Stability. She's not even just backing, featuring njengomeni. So it's just a matter of creating her own music and also building her ngoba i-performance akwazi ukuthi ungasabi ungabe nama-stage fright. Yes. And also releasing and marketing your own music. Yes. Yeah, also we need 2 years. Funeka futhi next year party sis azo enrolla futhi again so that so wazi ukubooster. Umuntu esebuya ke next year yaphelele ekhaya. Umuntu mayisebuya the following year akasa ngathi even uattenda like I attend as yabo ukuthi uzohlala phansi classini ube theory ezwa kanye. I-theory yenza nje ngeke uzokwazi ukufinyelela isigaba ufinyelela kusona without a theory. So kahle kahle into esuke ifundwe esikoleni usuke ifundwe i-theory yabo nje manje nje ayikho into esiyenzayo. We are just waiting for performances while we are working on our technical work as vocal exercises, major scales and so forth. But otherwise we are all set. Siyabonga process ne. Shayela izandla.